Amen. Jesus. Amen. If you are an enemy of the devil, can you shout hallelujah? Hallelujah. How is it katika Satani? Can you shout hallelujah? Amen. Moyo wangu unapenda wewe. There is so much of God in this place. Up and down. If you believe what I'm saying, it's amen. Before I do, I'd like to greet my long time friend, a brother to me, from this table, and his wife. It's been a while. Praise the Lord. Very good man, a very humble man, a loving soul. You are so privileged. Ube khona inceka kaNkulunkulu kule ndawo yasemadlazini ngisho kahle can we all stand sibashayele izandla kakhulu zabantu ngoba kakhulu mfowethu isimemo ukuthi umthandaza nelami igama libe khona angithatha kancane ukuthi ngibe part and parcel of this revival. Nelandelayo, I will always be available for you. Ngithanda ukubingelela obaba nomama idominate izwa worship team abadlalele isound egameni kaJesu. Amen. Ubaba Mfundisi Makhaye ngiyakholwa usindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ngiyacela nje ukuthi mawuza enkonzweni uzitshele ukuthi uze ukuzokhonza uNkulunkulu. Your soul, your mind, your flesh ingakuthathi kubeke kwezinye indawo. Izitshele nje ukuthi uzokhonza uNkulunkulu. Number 2, ungakhonzi ujahile, because ngeke uzoyi-enjoy lento esuke yenziwa umoya ongcwele phakathi kwethu. Ngiyangizwa mthini? We enjoy God, we enjoy ukuthandaza. Bekuthiwa thandaza, pray, because awazi kusasa what will happen. Ngiyezwa mthini bazalwane. Bekuthiwa phakamisa izandla iphakamisa athi uDavid ufundisa imilo yamhlasela. Awazi bekuthiwa phakamisa izandla iziphi osukulwa nazo. Mhlawumbe iziphi zasekhaya. Mhlawumbe iziphi ezikulindele ngokuphuma la ehholo zikulende ngaphandle, kodwa bekuthiwa phakamisa izandla usushabalalisa yonke impi yomnyama phezulu kwempilo yakho. Ngiyizwa mthini? Come here baba. Angikwazi. But when I greeted you, but when I greeted you and hold your hand, I felt heavy. Ngizwa ngathi ngiba heavy.
And the more there are so many storms that you are facing. Begin nemfazo ngokaXhosa kuthiwa imfazo ubhekene nama-storms. Kodwa uthi uNkulunkulu angikutshela ukuthi le yingo obhekene nazo seyigqotshiwe. Angiyazi ubhekene angiyazi whatever that you are facing, and wonke ama-potholes usathana akuvulele wona umoya ingcwele yawavala. Noma yimpi yokufa, noma yimpi yasemndenini, noma yimpi emelene ney'mali zakho, kodwa uNkulunkulu angitshela ukuthi zonke lezo zinto uzoyishabalalisa. And imali ekumele ize esandleni sakho izofika njengoba injalo. Ama-deals owenzayo. If you are a businessman, I don't know what you are doing. If you are a businessman, uNkulunkulu angitshela ukuthi lawo madilo owafunayo asekhona. If you are sebenza kuney'mali oyithandazelayo, uthi umuntu angitshela ukuthi lezo mali sezikhona. And akukho kuzovimba lokho. Thus says the Lord. And no weapon formed against you that shall succeed. Asikho nesikhathi olwini lwabakuvukelayo uJehova ngehlule. Says the Lord. You are blessed. John chapter 3. All the time because usathane akathandi isu, and usathane akafuni ukuthi wena uyilalele isu. Angithi velase angifuna ukuvorvaya. I don't want to vorvaya njengasetembeni, but I want to speak to you. Ukuze lento engizokutshela yona ukwazi ukubamba njengekhali zamantuku. Ukuze noma kufikani empilweni yakhe engafika ingabe isaba nawo amandla okuzamazamisa. Bangabe abantu akadubazi bekholo besimisiwe bemukela uJesu kwafika ivunguvungu kwafika izimo zabashaya bawa backslide abanye babuyele emuva because they didn't have the assurance ukuthi le abayikholwayo inamandla kangakanani. Ngiyangizwa ngithini? Kufuneka ukuthi makufika izimo empilweni yakho, makufika izilingo, makufika ama-trials and tribulations, kodwa kungabi khona into ezihlukanisa nothando likaNkulunkulu. Phela uPaul bengeke abhale athi ngoba intoni engasehlukanisa nothando likaNkulunkulu, athi nakhambaze, athi nakufa, athi nandlala, kodwa ayikho into engasehlukanisa nothando likaNkulunkulu. Solomon esontweni. Yabona mhlambe mina personally njengoba sonke sila mhlamba akekho umuntu olingwa njengami. Mhlamba akekho umuntu mhlambe ezakhe ilingo zincane. This year uvelase mhlambe bekumele ufike nomakoti niyongifaka emhlabathini obandala niyongwaba washo ukuthi wanqaba umusi uthunga kavumanga abanye bamangala it's December month awuzibuzi ufike kanjani from January izinto ezinoyikhathazelile ayizange kuphethe kodwa independently umphefumulo wakho you are still breathing. Usaphefumula amaphaphu ahlangene nomoya. Isizathu sokuthi uNkulunkulu akugcine
Uthanda mina? Amen. Uthanda mina? Ngiyakula. Ngiyakula this year. Serious. July and August, it was bad. Yabona mawusugula until umzali athi angisazeke Nkosi kufuneke ngenze njani. Futhi bengabule ukuthi ngisesibhedlela ngoba angisifuni isibhedlela. Nginenkani yomthakathi ayithola enjeni. Enkani. Uhambe esibhedlela bazokulalisa angifuni esibhedlela ngoba ngifela. What is it that we confess ngomlomo wakho? Hallelujah. Ngoba ngethanda ngivela sebengithatha ibandla lapha eStenda ngilise entabeni. Kuyothandazwa kuyokhuleka. Iprayer engifike ngiyenze lapha befike ngithi angeke ngife isikhathi sami singakafiki. That is no way confirmed against me that shall succeed. It has been called this God. It's not alone. It's not prayer. It has been sifo. It's not ulana mina. And this one thing, it can confession ngoba into ekhuluma ngomlomo inamandla. Into isho ngomlomo wakhe inamandla. Not uyashuphekile uzofa. Not uyashola uzofa. Not into isho ngomlomo wakhe inamandla. Hallelujah. So he is in heaven, so we are on earth.
kanti ungimnandi umuntu angitshela uzamlandela ngaphambili. Ngitshela ukuthi uyakususa la ukhona manje. La ukhona manje uyakususa. Ibhano lakho liyaphakama. Oh Jesus. Izinto ezishayile kumele zikushaya. Ungalokho ukuthi uNkulunkulu uthi wayimilotha. Wayimilotha wenzeka nje. Uthi Jesu angeke ngize ngilindwe ngongaphezu kwamandla akhe. Amanye amagama izehlo. Zonke izehlo ezehla kuwe. Kumele zehle zilingana wena. Baba wethu uNkulunkulu ma ukwethembile ngezehlo ezehlela wena ukuthi you will overcome. Mina bazabangisabotaja wahlehla abantu abanye mamema in my own ministry bahlehla abanye kade ngibona serious. I never get even a single prayer. Abantu kade abanye basupporta ngemali. I never. Wathi uNkulunkulu kumele basuke. Yabona masekho abantu bakade bamoya hlala moya. Yabona ke masekho abantu abanathela enhlizweni yakho kuba buhlungu. Kumele basuke ngoba abanye lo poison. Hallelujah. Ungathi kugcina abantu bagcine inyoma zabantu. Kugcina abantu abanrongo. Kugcina abantu bayahleka nawe uma bekubona ngasese bathangaze ngafalenja. Themba kushaba ngayo ukuzwa uma ngiko wakho uqonda. Thatha ithemba lakho ubeke kuMbeke bantu ngoba the same person othatha ithemba lakho wandela uzojikela njengenyoka. Hallelujah. Bekulungile uthi basheshe. Bekulungile uthi ubile. Bekulungile ukuthi yonke into eyenzakalile in 2022 yenzeke. It's for the glory. Hallelujah. Jesus. Ayifuna udumo uqale enze confusion. Hallelujah. Hallelujah. Uqale enze confusion. Enze umsindo. Kanti useyabona ukuthi usuhleli kwi-comfort zone. Manje ufuna ukususa kule comfort zone. Manje kufuneka uqemule kabuhlungu. Oh my God. Wabajika lo muntu onwike naye kanje ubona ukuthi lo igazi lami leli. Impintshi yami le. Angeke bangijikele lo. Bangijikela bonke kodwa lo ngeke bangijikele. Umuntu wena wenza ngamasibongo ukuthi ujikelwa impintshi zakho. Ngoba uyabona ukuthi makunale impintshi ukwi-comfort zone. Manje ufuna ukususa comfort zone. Ukuze athole isikhathi sakhe. Manje akasasitholi isikhathi ubhebeza kakhulu njalo. Uyakhuluma kakhulu futhi unjalo. Unolaka futhi unjalo. Uyaxeka futhi unjalo. Uyahleka futhi unjalo. Uthola nje isikhathi sikaba. Awulala please no WhatsApp ulala ngo 1 o'clock. Uthola nje isikhathi sokuthandaza. Ufuna uNkulunkulu perform signs and wonders in your life, but there is no time for God. Sikhathi sakhe sakho. Mawuthandaza futhi uthandaza 5 minutes bakuyamazi. Mawulala. Mawuvuka bakuyambona. Sekupheli. But ufuna imessage is best. Uyashada. Ufuna ukuhlala office ube manager uyashada wena. Sathandaza 5 minutes. You want God to perform things. But there is no time for God. Sikhathi sokujola, sikhathi sabafana, sikhathi samantombazana. Where is the time for you and him? Jego Jabo. Ega ya senga pa. Jego Jabo. Editing by baby.
wapambana noNkulunkulu. Abantu basikhona bajahe ekhaya yokuba iGomora, bajahe ekhaya yokuba the wife. Izinto ezingeke zibanikeze ama-fruit of the spirit, izinto engeke zibasize emoyeni kodwa zizobasiza kwi-flesh ukuze uhalele izinto zezwe. Usathane wenza sure ukuthi kuba izinto zezwe wayazona ungagcwala izinto zikaNkulunkulu ukuze uzophoswa ama-blessings akho. Mshumayeli, I think 10 verse 12. Uthi singalifuna uma umoya wombusi wenze njani? The spirit of the ruler rises. When the spirit of the ruler rises, when ufuna yonke into ibe with-road, awufuni ugraphe. There are things that will rise against you. But when those things rise, do not leave your position. Ngishethiwe mina ngasetha uma worship angisakwazi ukuphuma. Uzushiba nje ngokuthi ushethiwe. Shiba nje ngokuthi bakhulekani ngawe. When the spirit of the ruler rises, mina uvuke izifo kulonyaka uvuka ugula. Ayisibhedlela benza ama-blood test ababoni lutho. Wathi wafuna ngena lapha. Wathi we don't see nothing. But in Kabul, they don't see nothing. I had to go even to the private hospital and spend so much of money. Begine ingobona emqaleni na njengoba ngisafake ithemba nala bengingabo umqala uqubile ungaka kula serious ungaka Makhaye only Makhaye alahlwa abantu only my family was behind me. I didn't get even calls. I'm a part of South Africa and abroad. I didn't get all those calls. And in the moment, finally did. For him to glorify it. And who was the one who needed us. And in the person of every knee shall bow and every tongue shall confess. Ukuba umuntu namulethu phakathi kwabantu noNkulunkulu. Umuntu prestigious. Njengalokhu uMose waphakamisa induku indodana yomuntu ifanele ukuphakamisa. Atutafute phamisa leshabekale. Usizo lami livelaphi uJehova. Yena wenza izimo. Phakamisa izandla zakho. Thathi ifone fake ekhukhwini. Yino idlula kuyo. Khona lento edlula kuyo uyaziwa wena wedwa. Kunzima nokutshela abantu nokonfessa. Ngoba lento yakho wedwa idinga wena noNkulunkulu. Korama shata baba kosata. Riba baba basoto baba.
going to pray here. Tell me back. If you're about Tandaza, send us a 2 word. 2023 is waiting for you. Amen. And even in 2023, there are things that will rise against you. But when those things rise, do not leave. Kono mwenye woza wati wamufonele, wakutumbi nyawo, zimbagi nyawo. My foot, I couldn't walk, I couldn't drive. My izandla zami bezingavumi ukuthi drive. Umzimba wami uthinta bengazuthi unameva. Bengilala ngecala elilodwa. Khona la kade ngithandaza khona in August. Washo usathana bengitshela izinto but umuntu we start to pray go to 2 o'clock until 4 o'clock. Pray. I pray kuze kube buhlungu imisipha. Because let it be ngakiqhubeli ibihamba nemisipha. Ngize ngiyibambe kanje but I will continue to pray. Kanti ngivala yonke imigodi usathana mvulele yona. Uzoyivula imigodi kodwa ngeke uphoseke ke. Jump and run.